Umculi we-hip hop aka ongasekho obaqaqade emakhanda wakhala wemuka nezindondo ezine okubalwa kuzo ngisho neyomculi ovelele wonyaka. Legacy Legacy. To the Legacy, he's going to be so proud of the way you voted for this album. I mean for this award. Thank you, South Africa. Thank you, Legacy. Thank you, family. Thank you, friends. Thank you, everybody. Lo mcimbi uphinde wethula indondo entsha shaya yomculo wamapiano. Umakhadzi wodumo odansa kushiye ufuna impinda yena ohlabane ngendondo yakhe yokuqala ngqa yama-Metro. Ubetusile Mcinga yena ohlabane ngendondo yeculo elivelele lonyaka ngoshuni wakhe wokholo othi Ngena Noah. Thank you so much, my brother, for that interview. Thank you so much to everyone who have voted. Our Lifetime Achievement Award goes to Mafikizolo. Iqembu iMafikizolo lihlonishwe ngendondo ye-Esther Mahlangu Life Achievement njengoba ligubha iminyaka engama-26 kwezikaqeda isizungu, kanti nayo intombi endala yakwaNdebele u-Esther Mahlangu odume ngokucaka izindonga uhlonishwe ngeqhaza lakhe kwezobuciko.